Ushaya kabili kathathu wena uyophumela. Abantu ababulayo uzobabona kanjani? Yibo laba abadubulayo. Abuye safa alikhona. Hayi ka hayi. Abalala ngikhohlwa usuku. Wakhala man. Ngikhohlwa ngifile. Hawu. Ziyakhala manje. Yes, ngoba ungekho nje network izohluba la. Ngoba na gijima la. Hayi kodwa nawo khona. Nawo khona nawo befika nawo befika. Nawo bafika. Sanibona. Yithi laba nginiphathele iqhawe ke namhlanje ziyakhala. Zikhala amaqhawe. Abangena bose bebaningi manje. Hayi manje. Sanibona sanibona bafowethu. Niyaphila jikelele ke futhi ke masha. Jikelele ngalesikhathi. Nginani bafowethu namhlanje. Ngitshela zibe zonke kuyi Friday. Kuyi Friday. Ziyakhala ke futhi ke manje. Zizokhala amaqanda. Ya, ngiphathele iqhawe khona sekusondele zona lezo nsuku lezo ke phela manje zokuthi zikhale. Senza sakazinathe yahlata. Senza sakazinathe yahlata. Ngane zakwethu Kodwa iyabaleka niyathuka iyabuya. uma khiqiza ugeza uphi manje network yahluka. Kodwa ke sawubekezela. Awu madoda, ukuphi lapho? Umnandi walebhinca. Umnandi walebhinca. Manje siyazithanda. Manje siyazithanda. Ah. Yasho lo ngoma. Bafowethu ngiyabingelela nenhlonipho nje bafowethu. Ngokuzithoba bafowethu niyazi ukuthi isikhathi sesisondele nezinsuku ziseduze nonyaka uyasondela usuzophela futhi nakhona nilinde nje ukuphuma kwebhodo eliphekiwe kulonyaka. Niyazi ke bafowethu ukuthi angisoze nganenzela phasi ngizolokhu nje nginithulelela amahithi nje njengomshini wamahithi nani niyazi. Iy'nhlelo ey'ningi bafowethu ngoba nje sikhona sonke ephejini ngizolokhu ngiyiqhamukisa ngakhona noma ngase kudala nje selidumele eduze phela manje nokuthi vele ikhale. Seyingakhala noma yini. Zikhale. Khona enye iclip engangayidedela nje ekathi ukuhamba hamba ey'nkundleni zokuxhumana ngendlela ayithi ke abaningi bayazi kuyabiza ukuba yibhinca bafowethu. Ezinye zengoma ezobe zikhona kwi-album lezo singayilindela nje bafowethu ngoba sekuqalile nje kwaphuma kwi-hit obviously ke lapho kulandela kusho ukuthi iwona wodwa ama ayaginqelana ayadedelana. Vele phela gaya amahithi la. Okay bafowethu Umshini le ngoma wamahithi. eyaphuma ngiyathemba ukuthi abaningi bayazi uthi ngiyithinte kancane ngiyithinte nje kancane Mhlawumbe khona ongayazi, ongakayizi. kancane. Ijima lapho. Asha. Awu. Namabhemi nje bafowethu. Mina ngizofunda. Yabona uma kuthiwa sabacula abacula ngapha ngabe manje Uba sibhekile. umondli bale, umondli bale. Angishayele lena ethi ngonile. Ubala umfowazulu. Mfowazulu. Jikelele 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 lapho khapha. Jikeleleke futhi ke masha. Ah, yabona uma kuthiwa ubona ngokwazi ukucula ngezithini ngaba Mina ngicela ungishayele ethi ngicela ningibhalansise la. Ubalo. Ubalo, ubalo ngibhalansise la. Uba ubhuti ngqo. Hlobo, umfowahlobo. Awuhlobo. Shwala. Cela ngibhalanse. Yimi sona ntombode engifundayo la. Mina ngisho ukudlala hlala phansi hlala. Hlala. Khala. Ah. Ayi, la ngoma. Yazi message lapho. Ikhophi. Wephumla. Bawuphiwa. Phiwa, phiwa ba, phiwa lakhe. Sakubona khuphuka lapho. Ziyakhala manje. Bani uphiwa lakhe? Uphiwa lakhe. Jikelele. Ah, ekwakhala ifoni encane. Wakho waba. Ice cream, ucela ice cream bafowethu. Wasikhulu ugadla ifoni yami. Inkomo zamafoni angazi phela bafoni phela. Awuvule lento le. Ah. Angishaya. Izovela ilinga futhi. Sikhona sikhona sikhona. Hayi bo. Lenkosi yamafoni esivele yacishe. Senindawonye, sindawonye weKing. Fanxele singcono ngqo phakathi ekhaya. Ungesabi sekhaya. Ethi. Sekhaya sizinkinga nje. Yithi laba sesihlangene. Ice cream lo. Inkinga. Ugadla ifoni yami. Hey, kubalo man. U79. Bafowethu anofunda phela niseduze kwefoni. Hey, awukahle. Hallo, swala ntombazane ukhuluma sawubona. Hey, phela ngila nginkinga. Eshe nkalo, eshe, eshe, jikelelani. Jikelele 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 bafowethu ngiyathola lapha kabi. Bafowethu i-album iyeza noma i-date ingabi nayo kodwa nje makuqala inyanga Yeah. sesixoxa into eyaphambili bafowethu kodwa nje akusekho kude kakhulu sekuseduze. Sekuseduze. Kahle kahle sizoyiqala inyanga kodwa singayiqedi futhi. Ayibona. Iyeza bafowethu umsebenzi wenu uyeza futhi nje usebenze kakhulu kulo msebenzi unamandla. Amandla. Yabona nje. Anginisoli manager akha kanjena bafowethu ngoba nje niyokhona phakathi kuzonijabulisa kakhulu. Awushela mina majita mfethu sigincinci. Just gincinci. Sigincinci. Yabo nje ngendlela enginithanda ngayo ukuthi anginiputshuzele ingoma ezophuma. Ayi uyabona Yabona nje jikelele ke futhi ngalesikhathi. Okay. Hayi bafowethu uyazi kukanjani ma kukanje. Hayibo. Kusela manje angilala ngenhliziyo ijatshile. Kusile manje kusile manje kusele yona le album. Yeza bafowethu. Eh, shubalo. Yini? Yodumo. Hallo. Swala ntombazane. Ubona mina phela. Angithi ngiyafunda kulishwi. Amehlo angabona phela. Phela ngizikheloti. Jikelele lapho. Lo send emoji wina ubalo. Usobancane. Jikeleleka futhi ke masha. Hey, jikelele winkinga uncane ke futhi ke masha. Ah. Kule ngqondo yami izoqoqa konke kuzoqonda. Ah. Kule ngqondo yami izoqoqa konke kuzoqonda. Ah. Hola mama King. Hawu suka nini madoda? 24 hours 24 umxolisi hours. ungesabi inkabi yami Bathi kunjalo. 24 hours bafana ba. 24 hours. Hayi zizokhala zizokhala. Wala ngoba vele sidlala isiginci leli. Ah. Nanso ke lo ngoma. 24 hours. Bafana bami. Ngisebenza ubusuku nemini angikhathali sidala. Angikhathazeki ngisowesho. Hours. Bafana bami yezwa. Ngisebenza ubusuku nemini angikhathali sidala. Angikhathazeki ngisowesho. Sabe why? Ah. Amandla onke isilansi uqaqo bonke bobili sokhona kanjani. Amandla wonke isipilo nsimi wonke konke lokimi uSonkandla. Shiya umanada, shiya inhliziyo, shiya umanada, uyezwa. Shiya umanada, shiya inhliziyo, shiya umanada, uyezwa. Uyivala kanje phela ngini ngiyakungena ngo-2:40 ziyakhala. Ungasho kanje. Ah. Ah. Ziyakhala-ke manje. Amkhumbula umuhle. Ziyakhala bafowethu. Mfethu mina ngicela nifundele abantu ba. Akhalezi kwezodaba. Ubalo futhi. Ah, mthatha Yeke Iwayo tu. sesigodlile. Eshe, nayo wayo tu. Sesigodlile ke manje ikhona kulezi. Inkabe ufuna kwezothando ngempela futhi ke manje. Ah. Bathi ngoflani wesitholakala. Izigigaba zothando ke lapho. Ubona izigigaba zothando into esaqashe kanje. 7 mjabula 22. Hawu, ungabhimbi oros kade ukhele uma usela ubakubhele nakho betha. Ubakubhele uze oros kadon. Oros kadon. Akasibhale asibhale Ukuze asibhale. siphumile le ethi kuyadula ukuba lejo. Cha la ngoma. No, ayaphumi lo ngoma bafowethu kodwa isendleleni nje. Akwesilindele amaqala lenyanga ngoba lenyanga sizoyiqala kodwa ngeke siyiqede ingaphumi le-album. Heshe Smira. Bali Smira basimere. House. Yes, on my status. Ah, on my status. Amafriend amangipostile onke. Yes, on my status. Amafriend amangipostile onke. Ah, Abanye bancome weyami, abanye bancoma ubuhle bami, abanye bafaka olabo. Ziyakhala-ke manje. Abanye bancome weyami, abanye bancoma ubuhle bami, abanye bafaka olabo. Ah, Yes, I'm on my status. ululu. Amafriend amangipostile onke. Alibhimbi iqhawe. Ano phela ingoma ibhalwa Lapho manje. ngiyithulela. Ingoma yathi ibhalwa manje mfethu. Amafriend amangipostile onke. Awu, Yes, I'm on my status. awu, awuyishayile ngoma le ngoma esihlala ngoma. Uzozwa. Amafriend amangipostile onke. Abanye bancoma yami, abanye bancoma ubuhle bami, abanye bafaka olabo. Ah, ngayingena nje phela ngo-2. Abanye bancoma yami, abanye bancoma umculo wami, abanye bafaka olabo. Ah, Nabo la, nabo la, nabo la. Ngale ngathi ufuna ukwehla ngawo. Bafowethu, kumnandi ukuhlala nami, yazi uma ngihleli nani ngithiwa sengiyibhalela nje ingoma ezimnandi, ayibona lento leyo. Yazi ngagcina sengikwazi ukucula mathu wangihlala nepheji kanye. Uyabhala baba. Uyabona nje, ngoba ufuna ngimculele, ngicela athi jikelele nje, ufuna ngicule ngaye njengamanje, athi nje jikelele. Athi jikelele, vele sibhalwe ngaye ke Athi manje. nje jikelele. Nayi ingoma enye sesivele sayibhala nje. Ha, ubani lo uzokulobola? Ubona ngempela. Nabe jikelele. Hayi, jikelele, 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 umuntu ubani jikelele. Nanga bale ngamboni. Lucky Brown. Sobafica kanjani manje noma sengithinta? Oh, jikelele abaningi. Sothatha baseke manje, uzothatha lo athi lo yangithathanga kahle. Ha. Okay bafowethu. Amnqoba ithango. Hey, ojikelele sebebaningi kakhulu. Ye ye. Bafowethu, ngiyafisa ukunibiza nonke. Othi ngisho kanjena ngcono kuze kuzoba right. Zonke indawo ngenxa yenu, ngihlala zonke indawo ngenxa yenu. Ngiyafisa abalandeli bomculo, ngiyafisa abalandeli bomculo. Ah. Hayi, imgoqe nonke, imgoqe nonke bojikelele. Hayi, bagoqe. Bafowethu, ngizame ukunibiza nonke bafowethu ngesimo sokuthi seniwe baningi kakhulu, kodwa-ke ziyakhala, kulungile, kulungile. Futhi manje. Kulungile. Facebook. Zihla amacala. Sihleli nawo. Ayi. Usikhuphula ngebhova manje. Ngazi noma ufana no. Phela unalo losuku 24 hours. Sure. Nazo. Kwethu nibe nje ne-weekend enhle, nginifisela nje ukuthi mase nilapha seniyenza lokho eniyijabulisa ngakho, niyiphathe kahle bafowethu. Ya, ningakhohlwa ukuthi i-album kaMjabulisi izophuma nje manje kungekudala. I-date izodedelwa ngekudala nje. Sophinde sibe nothuba lokuthi sifike kanje. Qala sinokhosi. Bafowethu, sihlushwe i-network lana, ningixolise lapho, ngixolise bafowethu. Lesimo se-load shedding ngapha sihlupha kakhulu, so yikho nje i-network ilokhu ibheda bheda la. Kodwa-ke bafowethu, ngoba nayo isiza zingane zakwethu, ngicabanga ukuthi-ke ngoba kunokuphazamiseka okukhona osekukuningi kakhulu, bafowethu, ngithokozile ukuthi ngibe nani. Ngizophinda futhi ngenze olunye uhlelo lokuthi sibe ndawonye. Ngicabanga ukuthi kusasa nje ngizophinde ngibuye bafowethu, singasahluphi i-network ngale ndlela ehlupha ngayo. Bafowethu, ningakhohlwa ukuthi izobe iyeza, isendleleni. I-support yenu ngizoyidinga kakhulu bafowethu, njengasekuqaleni. Ngiyanithembisa nami ngeke ngize ngishaye eceleni, ngizoshaya khona ngqo. La ngigxoba khona ngihlezi ngigxoba khona ngqo yabo. Ngihlezi ngihamba endleleni, ngiyathembisa bafowethu kuyoba njalo. Nibe nobusuku obuhle bafowethu. Angivalelise nje ngendlela. Ngizovalelisa ngale ngoma ethi Kuyabe samfana ukuba lijongo. Kuyahanjwa manje. We wayoduma yashe sona ntombodwa mnganami. Shwele nkabi yami. Shwele. Kuyabiza, kuyabiza, ukuba kuyabiza, kuyabiza, kuyabiza. Fiko kabati bala ngithi bale, awale, qela mfana. Kuyabiza mfana ukuba lijongo. Ubhezodabisa. Sikelele bafowethu ngalesikhathi. Hayi, nami Sisonke. nginayo mfowethu.